Hayi uzoyikhipha-ke kumina uCapitec. Yazi bengihlezi ngibona abantu beshaya amavidiyo ngiy'tshela abantu banesikhathi sokuganga bathengiwe mhlawumbe ukuthi baxhaphaze uCapitec. Hayi ngeke. Ekuseni ngivuswa yenye bafethe i-transaction ye-withdrawal. Nakhona kube yinhlanhla ukuthi imali yami kwi-current beku-560 imali ibingala kwi-saving ngenhlanhla. Hayi. Le transaction le yango past 2 u500 rand. Hayi angikwazi. Nale ikhadi kumina. Ngifonile eCapitec ngabuza ukuthi hawu ikhishwe kanjani imali bathi ikhishwe ngekhadi nepin. Nale ikhadi kumina baya confirm ukuthi ligcina ngayo iphi number, ligcina ngayo le number ligcina ngo63. Kanjani ikhadi kumina? Go past 2 ngibe ngilele. Hayi seniqasha amaphara kaCapitec kantshontshe imali zabantu bafethu ngeke. Yabona ke leli bank nizosixosha kulona. Nizosixosha kulona ngoba bengingaba imali enkulu le. Kwayiwona 500 rand futhi akusiyona imali encane ungawazi ukuthi ushone kubo. Bengilele ngopast 2 bani okhipha imali bathi ngiye police station. Bona ke indaba bangayi-investigateli ngoba phela abantu ba report into eyodwa ukuthi kwenzakalani. Bona ke because phela fanele ngabe sebe ne campaign abayenzayo eserious yoku-investigate ukuthi imali zabantu yithatha uba. Abakwazi ukuthi kuona wonke umuntu bangakutshela hambe police station. Wonke umuntu why beyithatha light lonto leyo. Akwazi ukuthi bangayithatha light ngoba phela bazolahlekelwa ama customer. Kuthi bayazi ukuthi kwenzakalani. Bafethu ngeke. Hayi. Sebengelela ngazakwethu-ke le channel yethu-ke uMgosi. Siyacela maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa ucofa subscribe button nje kumahala wenganzakwethu. Wenganzakwethu-ke lana-ke lo mlisa-ke ukhala ngokuthi kwenziwe i-withdrawal ikhadi lakhe likuyena kwakhishwa noma kwaphuma imali engango-500 rand ebusuku yena usendlini ngaleso sikhathi. Okay, manje-ke uthi uCapitec uzoyibuyisa imali yakhe. Kade ngibona manje useyikhokhile uCapitec leyo mali yakhe u500 rand eyaphuma ngaphandle kwemvumo yakhe. Kungabe kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba ibhange ngodla eselinegama elingaka? Sizokhumbula futhi ukuthi uCapitec ey'nsukwini ezedlule noma ey'mbili ey'ntathu kuke kwaba nabesifazane nabo akade beyofuna iy'mali zikamasingcwabisane okuqondene noCapitec. Bafike kwaba nobuhexehexe. Kungabe uCapitec kwenzakalani ngaye? Ngane zakwethu mina-ke nawe asihlangane kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kungenzeka ukuthi nawe wake wagileka. Uma abantu begileka ngaleli bhenki okubalulekile okwabo ukuthi balungise ngoba ibhange ngodla lomphakathi elisetshenziswa umphakathi. Kanzakwethu-ke mina-ke nawe asihlangane kwi-comment section siphinde sihlangane nawe video elandelayo. Danko.